Aboshwa cala lenza ka 2008 kwaba icala nje kwashona umuntu ngangiboshwanga ke ngedwa mina ngaboshwa nabafowethu uyabo lento yasemakhaya thina sikhulele emakhaya ke sizinsizwa sazi ukuthi ubunsizwa nje ufanele uma uyinsizwa ukuze ube insizwa futhi ushaya umuntu. Yeah, so icala langizuma nje mina angiyona ke nenkaba abaningi bethi noma bengifonela lapha abemedia becabanga ukuthi ngiyinkaba ngiyona inkabi. Ngaboshwa nje icala lenza ka 2008 ngaze ngagwetshwa 2010. Well angihlalanga ngaphakathi ngoba ngathola ibail mhlawumbe ngahlala 5 days. After lapho ngathola ibail ngale attend icala. Ngiboshwa lenzeka 2008 nje 2009 ngizobe ngenza unyaka wokuqala ongoye 2010 sengenza unyaka wesibili ngase ngiyagwetshwa nganyamalala nje ngiyakhumbula ukuthi ngagwetshwa kulwesihlanu kwakumhla ka 9 April 2010 ngagwetshwa 10 years plus 8 years that is 18 kwase kuthi ngenxa yokuthi abameli bethu bacela ukuthi isigwebo sihambisane sirane concurrently kwase kuba u10 years. So ngathi mangifika ngaphakathi ngafika ngabona into eyiningi kakhulu ejele ngaphakathi engangingazange nje ngizizwe ngicabanga ukuthi ngangina 27 years ngigwetshwa mina 2010 ngafika ngathola into eyiningi kakhulu engangingazange ngizizwe zixoxo ngomunye umuntu nje. Then nga realize ukuthi uyazi ukuthi ukuba abantu bayazi ukuthi ejele kunje ngaba amacala bawenzi. Asike sibheke lokhu ubheka icelo ke waba uMinister of Police la eSouth Africa ekhuluma ngokuthi inkabe eziningi zitholakala kusona lesifundazwe saKwaZulu Natal mhlambe kuyahlangana nalokho kusho ucebe khulu ukuthi ukuchitha igazi uma ngabe kuliwa ngokomnsizwa kuvele kube nje into eyenzeka kalula kusifundazwe. Uyabona kuleli cala likaSenzo lo mfana wokuqala uNtuli uphuma osuthu ugwetshwa iminyaka odilika jela kwawu6 wabulala ngisho ikhansela uNyembe kaNongoma kubulawe ummeli eCape Town iminyakeni emithathu ehambisa ingane zakhe esikoleni ekseni ummeli wasemajaji bamkhofa ngesibhamu ekseni baboshiwe abantu abambulala bathatha baseshowe abasemnambini. So mangiyikhuluma lento ngiyisuse ekhaya ngiyisuse ebalweni ukuthi la khona bulawa khona umuntu sikhona ezakithi. Right, waye uMinister of Police ubheka icele echaza ngokuthi okumphatha kabi ukuthi ungathi inkabe zibuya kusifundazwe saKwaZulu Natal. Ecebe khulu ungakuvuma lokho siyabona ecaleni la AKA ukuthi ababoshwe abasolakala ukuthi ungathi bazinkabi bakaNdimande ababuya kwisifundazwe kwelaSandiso Magaqa singabheka likaSenzo Meyo ababoshwa nakhona babuya kusifundazwe sase KZN. Uyavumelana nobheka icele ukuthi ungathi babuya kusifundazwe? That's true. Igenge eningi ezinkabi itholala eKZN. Uma uya moye eGoli ku association wase Faraday uye range yase Faraday uye eBree uye koMpumalanga ku emarank kunalento ekuthiwa zikwadi obafica bahamba ngama squad cars abanye bangama security yabo lama security la ayifihla ubusa akade amarank. Zonke lezo nsizwe zakoMnambithi ezakoMsinga ezakoNongoma and kulento yeyikwadi kulento yeyikwadi ila insizwe eyitrainwa khona ukubaza inkabi. Awuyichaze lento yeyikwadi uyakhuluma nangokuthi abanye ba ama security kodwa kusho ukuthi abawona ama security kahle hle ba ama security besebenza lokho ekuthiwa ukumoonlighter. Yabo lapha ngakithi kwaNongoma kunensizwe senakushona yashawa yiwona lama security. So ngathi mangilandela lolu daba ngathola ukuthi ziningi izinto ezikhona kulama security agade amarenki. Uyabo kulento eyikwadi kulento yeyikwadi zamarenki njoba ngithi ila khona inkabi
eyitrainwa khona. Uma usukwangena kulento eyikwadi waba part of isquad lesiya, akulula ukuthi uphume. Noma usuphuma kufanele uphume kodwa uhlala uphethe isibhamu ngisho ekhaya. Akulula ukuphuma ngoba bona bakudedele. Noma ungaphuma wena kodwa uzolandelwa ngisho ekhaya manje ngoba musungenile usungenile. So umuya koMpumalanga koGoli nakobani uqala nje lapho uzothola ukuthi igenge yakho KZN leyo. Umuntu ophuma lapha isikhathi esiningi eseyimela uphume esephila ngesibhamu eseyinkabi. So that is why ngithi it is true ukuthi inkabi iphuma la eKZN. Ubani okhokhela inkabi ethi usifunelani inkabi uma eyikhokhela? Inkabi ukhumbula ukuthi ayisetshenziswe rank kuphela. Kuyenzeka nje ekhaya ngake ngakhuluma ngodaba nalibona nina beyindaba. Khona udaba lusanda kwenzeka lapha eRichards Bay la khona umndeni wakwamthethwa khona ubaba kaMthethwa beganwe abafazi abawu2. Umfazi omncane wathengela umfazi omdala imoto ngenxa ukuthi uyasebenza umfazi omncane wathengela umfazi omdala imoto. Uyasuka umfazi omdala uhlangana nengane yakhe ngokuthi ubaba usespend isikhathi esiningi kumama omncane. Wasuka umfazi omdala wahlangana nengane yakhe bafuna umuntu ozobulala lo mfazi omncane ngoba ubaba usespend isikhathi esiningi kumama omncane. Ngenxa ukuthi umama angithi isikhathi esiningi mawuzofuna inkabi usuke ungazweni ukuthi ubani ozomthola ukuthi akudubulele umuntu ngoba mawusufuna inkabi ukuthi igudluze umuntu kuvele kushise kube ngathi angazi kusekunani ukuthi lo muntu ufanele efe lona sengazi ukuthi manje uyabonga ukuthi uyabambezeleka. So usuke ungazi ukuthi uzothola abani. Ngesikhathi uqala ubuza ufuna uzomthola umuntu ozokulayela ukuthi hayi ubuza kubani uyapi batholakalaphi labantu ekubuzwa kubona ekuyibona ke mhlambe egcina sebethi naya inkabi. Angithi njoba kuphilwe emakhaya njoba siphila nje singabantu. Uyazi ngakini ukuthi makuthiwa ufuna ukuhlanganisa let's say ufuna ukuhlanganisa igenge yebhola uyamazi umuntu osondele kakhulu ebholeni ukuthi yazi mangaxhumana nobani noma engeke ngisize yena kodwa engangilayela abantu abazongisiza. So nalapha emkabini kunjalo uyamazi umuntu osondelene nesibhamu ngakini ukuthi yazi mangakhuluma nobani ngamthola umuntu ozongilayela inkabi engahle ngiyithole. So ilapho phela imistake eyenzeka khona kumuntu osuke ethenga inkabi. Ibhadi lifike libese kuthenini mina ngifuna inkabi ebese ngixoxela umuntu wrong engizothi mase ngimxoxelile mhlambe wangilayela ebese etshena omunye yena ukuthi yazi usibani bani uke wakhuluma kimi ngento ekanje mhlambe mayisathanda kuxoxela umuntu kanti sengiyitholile inkabi sekufa umuntu. Cabe khulu kwenzeka kanjani ukuthi lokhu kugcine sekuwumsebenzi ophilisa abantu ngoba uma sibheka kuleli cala la AKA akuneyinsolo ukuthi leyilamani zaka Ndimande eziboshiwe ukuthi khona namanye amacala ekusolakala ukuthi zake zawenza yikho kuze kuqhamuka leli gama ekuthiwa u-contract killer ukusho ukuthi babulala ngokwe-contract ngokwenkontileka ngokweyivumelwano. Kusolakala ukuthi ngathi wona umsebenzi wabo lowo. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ugcine kusaba ukuthi kwenzekile mhlambe nilwa niyinsizwa kwase kuchitheka igazi kodwa la sekuyinto yokuthi into engiphilisayo? Imali itholakala kalula imali emkabini isibindi nje bese uba rich. Kufike kube isibindi bese uba rich. Uyabona mina ngike ngahlala kwaMasha hostel. Ngihlala ehostel ngangitohoza kuney'nsizwa bengihlala lapha ngaseThembalihle kuney'nsizwa zakwamaphumulo eMhlangandlovu engangizwana nazo ziyayihlala kwelinye iblock. Kwakuba kusithela nje siqhamuke kuseni seyiphethe eningi kakhulu imali. Hayi mina zayingahlali nami ngedwa thina nabafowethu zazisikhonzile nje ziqhamuke seyiphethe eningi imali le. Yeyi manje niyayibuka le mali ubone ukuthi yazi nami mangashelela ntambama nalaba bantu kusho ukuthi ngingabuya senginale mali ungavusi manganje shwi nalaba bantu. So kuqala kuyinto kanjalo uma uzoba u-AKA umculo odume kakhulu
akekho umuntu ongathi eqala ukudubula eqala ukuba inkabi nje kuthuse edubula AKA ngeke. Leyanto mawuzobuka indlela kuma video indlela alimala ngayo AKA zinsizwa nje eziwazi umsebenzi esezujwayele futhi. Okumangazayo ke imali angiyazi ukuthi umphefumulo womuntu awunali inani lokuthi umuntu ungambulala ngemali engakanani. Kodwa awukwazi ukubulala AKA ngo-800,000. Ngokwakho-ke imalini encane imalini enkulu mawuthi akunanani. Yabona ehostela kwaMashu ngo-5,000 iy'nkabi ziyambulala umuntu. Lezi iy'nkabi ey'fufusa khona. Ngihlalile kakhulu ehostela ngigcina ukuhlala khona 2018. Ngihambe 2018 ngike ngathi ngiyabuya 2022 ngafica sekusatshwa abafana ababengihlonipha mina ngingelutho nje. Bangakanani ngokweminyaka ngoba Bancane kakhulu bancane. Ngafica sekuthiwa yibe sebephethe ihostel. Mawuthi uyalandela badubula abantu ngisho ngo-5,000. okusho ukuthi ubunkabi lobu buqala umuntu esemncane ngoba lezi insizwa zakandemande uma kuwukuthi omunye una 28 manje omunye una 30 2 years back kwaku 28 no 26 engenze ukuthi baqala ngaphambi kwalokho mawucabanga ke u very young mawucabanga baba neminyaka emingaka umuntu mengabe ukuthi useyadonseka angene kulobunkabi 20 years 21 22 lapha basuke angithi lento umkabi mina nginazi insizwa zakithi mina beyiphatha ibhamu ezinye ayisekho emhlabeni ezinye esekhona ezinye ke zasinda zagcina ziyekile lento kodwa futhi nginazi insizwa engihlale kakhulu nazo ngaphakathi ezazi ingixoxela njengoba ngangibhala indaba nje ezazi ingixoxela ukuthi zangena kanjani zona ezinye zazi eziningana ilokhu kuba ukuthi kube namatekisi ekhakini uma ke kwaba namatekisi ekhakini vele kama-owner phela awekho amakhehla ngama-owner makunamatekisi ekhakini vele bazofa obhuti bakho bazodutshulwa bazongena empini ke kwaba nempi nje kwamaphumulo ilwane egenga sesitenga kakhulu zashona insizwe eziningi ezazi ngama-owner kwaphoqa ukuthi abafana abancane njengoba umaphumulo usatshwa kangakani kwaphoqa ukuthi abafana abancane kube yibona abagada amatekisi uma ukwagada itekisi kawusavumelekile ukuthi udrive sifuna ube yi-owner ufuna ugadeke imizila manje imizila kayigadwa ngezandla igadwa ngeibhambu bangena kanjalo ke abafana abancane makukhona idispute ekhona nje sekufanele kufa umuntu umuntu aqale kanjalo ngoba enye into wena mfowethu khona lento khona uvalo makufanele ubulala umuntu uyabona waba lwaphela lolo valo kanye walisusa nje kanye uyabona nje ungazange umbulala umuntu banganikwa isibhamu kuthiwe nanga umuntu umdubule kuthiwa nanga idlile ogqoka ijacket mshaye manje uma ungazange umbulala umuntu ungaqhaqhazela uzusuyisa isibhamu kangangokuthi ungazi ukuthi wena lo yamuntu unomuthi kanti usindwa umphefumulo wakhe kodwa mawukwakwenza kanye lokho wakwenza okwesibili okwesithathu sekuyazenzakalela awusazi noma umphefumulo womuntu lo noma umphefumulo wakhe sekuyazenzakalela Cebekhulu bayangena ngaphakathi baye bathini uma sebengaphakathi baye bafune uke wahlangana nabo ngaphakathi bayafuna ukuphuma kuyaphumeka kalula ingaqedwa kanjani lento uma ejele kangithi mawukade musu ugwetshiwe ufike ubone ziyakutshena nezibosho udlalela ubuye insizwa ngakini hayi la uvela ubone na ukuthi hayi la kuphethe ezinye insizwa uqala lapho kuyisolo ngiyayithi mangikhuluma kuma podcast ukuthi ejele uyisola ngosuku lokuqala ufikile uyisola nje ngosuku lokuqala ufikile weli ke mawusanda kuboshwa uma ufika nje ejele usanda kuboshwa especially mawusuku kade uyinkabi yangempela unanabameli abameli ke ukuthi uthi muqeda kugwetshwa bekutshenda ayizokwenza iappeal uzophuma wena ungezokuphuma bekutshenda ayizophuma nawe mawufika ejele ngaphakathi uvela uyibona ukuthi hayi akuyona indawo yami wena ubugqoka G-Star wena ubugqoka Roy keeper zo 12,000 akuyona indawo yami kanti uhlezi ngempela so ke kuba khona ukuthi kulezi genge ezinkaba ukuthi njobe iboshiwe uyaphuma yena amshaya ama-appeal azabuye eSupreme Court athi ama-appeal hlala phansi aqale kayisole lapho aqala abanye
abanye ungaze uphike insizwe engaphakathi ungaze uphike ukuthi omunye wayeyinkabi ephezulu ngake ngakhuluma nje ngeinsizwa ukube sinaso isikhathi bengizokhuluma ngensizwa engangayibona ehostel ngangisafunda isikole ehostel kwaMashu ngisavakasha zayiphethe itheku zaziliphethe kanje lezi insizwa kanti kuhambe ngificane nayo ejele ngo2010 yayisikhathele siwudaku uorange wayo wawungeke usabona nokuthi uorange isiphila ngokudlala ilabani idlala amaphepha idlala ilaba idlala amaphepha ayisenendaba nokufuna ngaphandle nani so sathi masixoxa ke noma ngingasayiboni kahle kodwa indlela eyayikhuluma ngayo yathi phela ejele ngixoxa ngalokho ziyaxoxa insizwa ngaphakathi uyazi ukuthi ejele manixoxa nize nixoxe nangokuthi mina yimi nje ngabulala umfuni nganisasithenga usibani lixoxa yonke leyo nto leyo sebethola ngaphakathi uyabona nje kuyicase kaSindiso Magaqa lapha eMzimkhulu imanagement kamasipala yayikhipha u600,000 ikhokhela umfoka ukuthi inkabi ithe inkabi siboshelwe lenye icala ise New Prison eMaritzburg yafika yathola ukuthi kanti njoba ngangiyosha uMagaqa nje kwakhishwe 600,000 njoba sathola 120,000 nje thina usethola ngabanye abangaphakathi ukuthi hayibo nina kwakufanele ngithole 600,000 yavele yathi ngizobalaya ngizobabopha bonke inkaba yajiya bawufakazi ke yaba ufakazi westate muva that is why yagcina igwetshiwe nayo acebe khulu la ngicela uyiqede khona ukuthi siqeda kanjani iyaphela na akulula ukuthi iphele into yomkabi one imisebenzi ayikho imisebenzi ayikho ngoba the only thing engaqeda into yomkabi ukuthi kube nemisebenzi ayikho imisebenzi and from the look of things kulabo uhulumeni abakhona akekho uhulumeni ongaletha imisebenzi so akulula ukuthi iphele siyabonga MC Menzisto umenzi cebe khulu lo akakhona nama video akhe amanye online ekhuluma ngazo lezi gemegeme zangaphakathi ejele eStocksini kodwa ke uyayichaza uyiqeda ngayo lendlela yokuthi imisebenzi ayikho kanti ke kuvele kube lula ngoba ukuthola ukuthi ngendlela abantu abaphila ngayo emakhaya ke kuchitheke igazi kalula ngoba igazi lisuke selichithekile ke ngezinto zobunsizwa zasemakhaya mhlambe benishaya induku yaxoxa imndeni ngakho ke akuselikhuni ukuthi umuntu aphume ayochitha igazi kodwa iyachaza ke insizwa ukuthi impilo yashintsha nakuyona mhlambe la kumele siqinise khona ikhona esikoleni ngizwe abaningi besho bekhala ukuthi hey uma ngabe uke wafunda umsebenzi awutholi kodwa bese ngiyabuza ukuthi wazi kanjani ngabe kwake kwenzeka kuwena lokho ukuthi wahamba wayofunda umsebenzi wangawuthola noma uke ubone umuntu athi sengihlale u5 6 7 8 9 10 years ekhaya engawuthola umsebenzi ngoba egcineni mawubheka abantu abafundile ubheka nezibalo eningizimu Afrika kuyasho ukuthi umuntu oqashwa ukudlula wonke umuntu une PhD alandelwe imasters alandelwe honors alandelwe ibachelor's degree ukuthi nama university aze akhale athi kulabo abane PhD nama masters bayashoda size siyolanda kwamanye amazwe ukuze sithole abantu abazofundisa ngoba kusho ukuthi ababaningi abantu abafunda baze bafike kuleso sigaba mhlawumbe iyona into ekumele siqinise kuyona ke njengoba isho insizwa yakacebe khulu ukuthi ungathi imisebenzi ayikho nayo ichaza ukuthi eyayi impilo yajikiswa ikona ukuthi yase isenyuvesi kwenzeka into eyenzeka yaboshwa kwase kujika impilo ke kodwa ke uma siqinisa ngalapho ke mhlawumbe amathuba ukuthi siqasheke angathi ukuba ngconywana ngoba nezibalo ziyakhomba ukuthi lapha akhona amathuba ukuthi siqasheke igama ubhekane Siphumelele wakaZondi sizoyixoxa lezi la sesixoxa khona ungakhohlwa ukuthi ungalithola lolu daba